Umengameli uCyril Ramaphosa ubhekene nesiphakamiso sokuqala sokungabuthembi ubuholi bakhe selokhu agcotshwa njengenhloko yombuso emva kokhetho lwanyakenye. Lesiphakamiso saqhamuka ne-ATM lisebenzisa isigatshana uSection 102 woMthethosisekelo. Ukuze lesiphakamiso sibe impumelelo, kuzofanele sesekwe iwona wonke amaqembu aphikisayo kanye namalungu e-ANC ePhalamende angama-51. Thina singumbutho we-ANC negqugula lalo apha epalamente, asinayo nodyudyu. Mayize loo motion ye-ATM, siyilindile kaloku. Apha umbutho ngamnye ongenayo ukhokhela urhulumente ukhethwa ngabantu ngesininzi. Awukwazi ke phakathi naphakathi uthi uneesiti ezimbini epalamente, abantu bekubonisile into yoba awunagalelo onozulenze, uze sowusithi awumthembanga umongameli. Kakade bamele ukungamthembi kuba bebengamvotelanga. Kodwa i-ATM ayisavimbeki, ibeka amathemba emalungwini ephalamende azovotwa ngonembeza kunokulandela imiyalelo yamaqembu. Constitutional Court in 2017 indicated that a secret ballot becomes necessary when the prevailing atmosphere is toxified or highly charged. The ATM member has not offered proof of a highly charged atmosphere, intimidation of any member, or any demonstrable evidence of threats against lives of members of parliament, their families, or anyone which may warrant a secret ballot. Uma isiphakamiso se-ATM siphumelela, lokho kungabonakali kwenzeka kuzochaza ukuthi umengameli Ramaphosa necabinet lakhe kuzofanele besule.